Hello guys, it's your boy Colin from Bazwana. I'm located at OPEC Station. So today, ngiphathele nje indaba ezimnandi lapho sobe sikhona nomculi from Mega Boys okusihle, also known as Lebut. So ngizocela nje samukele Lebut. Okay guys, wena-ke sihlelo from Mega Boys bengithe simlindile usuku lanamuhla engicabanga ukuthi okwemanje ngamnika ithuba ayiveze kubalaleli. Sibingelele but Colin. Igama lami nguSihle wakamdletshe Sibongo from Embazwane ngamhlabalingana, but abantu abaningi bangazi ngoLebut under igroup Mega Boys. I hope bakhona abantu abayazi Mega Boys and abanye basifollowayo ku TikTok na ku Facebook, siyatholakala even na ku Instagram sinale page le Mega Boys. Wayikhatha yonke Wenza umsebenzi obelula, wenza wabalungu. Okay. So impela sizuleke ingoma zeMega Boys eziningi zidlala ngapha nangapha and ngikhumbula kahle ukuthi khona nje Embazwane nake nayiphatha ngezandla yonke nenza umsebenzi omkhulu ozincomekayo. Yeah, iqembu leMega Boys ngasho ukuthi ngathini iqembu labantu labafana ababili cause mina nomfowethu Sibonga ongekho la kwamanje. Yeah. Kahlahle ngayibeka ngithi umuntu ophiwe yabo, umuntu makuthiwa into uyiphiwe. Into osuku ngeke uzuphiliswe kuyona cause even ngisho ngabe kuthiwa uyayenza into mawuyiphiwe isuke isuka ngaphakathi like awuyiforce. So ingoma esizenzile eziningi izona ezisiguquzelile thina ukuthi kahle lento sibizelwe kuyona uNkulunkulu ikhona siphe lona wayenenhloso ngalo, that's why siphushile. Uqala kwethu ukucula it was 2014 like bengenza grade 9 esikoleni. So ngicula like ukucula kwami like bekumdlalo even nasekhaya abantu abaningi bebazi ukuthi ukucula ngiyakuthanda because bekwenzeka kwesinye isikhathi thothi ngivalelana nezingane endlini. Yes, ngirekhoda ngefoni ukurekhoda ngefoni like music wakhona bebawujabulela cause uyazi nawe family sometimes even ngisho ungenzi kahle igaya support. Yeah, igaya support. So ekuhambeni nesikhathi kwenzeka so uDanger uSibonga then kwakukhona abanye abafana ngasemakhaya babaculi sasifunda nabo esikoleni. Yeah, kwaba uyena umuntu oqala warekhoda ingoma like waye e-studio kuyorekhoda ingoma nalabo bafana wayebafeature chill. Mina ngingakazi ngayorekhoda, ngisarekhoda ngefoni into yami ingacaci nje. So sase sidecide-ke ukuthi sihlangane senze igroup iMega Boys la esizorekhoda khona. Uma ngikhumbula kahle ingoma esayirekhoda okokuqala esayirekhoda kuDuster yayithi konje esekukudala kakhulu kodwa le ngoma la ya kunzima nokuthi ngikhumbule. Yeah, yayi-hit yona ngezikhathi zayo cause abantu babayijabulela, but uma sowubuka manje uyabona ukuthi okay kuyabonakala ukuthi sasisandana kuqala. Okay, khona isikhathi esiningi manje saqala ingoma abantu banicela but ngiyabonga ukuthi ifamily yakho ibe abantu abaxhasayo babe nawe through ikhathi enzima nama-challenges. But bengifuna ukubuza la emphakathini khona into amagama abanika wona ama-local artists. Ningabe niphatha kanjani leyo nto isaqala ukwenza umculo? Yabo nje ngikhuluma iqiniso kahlahle ukuba i-local artist akuyona into esimple cause even ngisho ngabe kuthiwa wenza kahle noma ngabe kuthiwa wenza kabi but still abantu bazokhuluma izinto ezizokutenda down like kuthiwa indaba yama-local artist. Even ngisho ngathini abafana ekasi the same uyi-local artist nje uyahlanya like into yakho ayiyi nje phambili, uyimoshela isikhathi ngento engekho. Wakhohlwa ekuthenini ukuthi
even ngisho labaculi abakhona kuyimanje nabo before babe famous baqala baba ama-local artist. Inhloso yalokho bona basebenzisa igama lokuthi babazi ngoba sebavele ba-famous, bababukela umuntu oyi-local artist, that's why bambukela phansi. Thina-ke ngenxa yokuthi besingenzi cause besibona abanye abantu benza, besenza cause into ebesiwa ngaphakathi, that's why ama-challenges anjalo angakwazanga ukuthi asidicilele phansi. Yawo, khona umbuzo engisibe ngakhohlwa ukubuza la ngiqala ungichazela about Mega Boys because wonke umuntu unento kuthiwa role model umuntu abukela kuyena before enza izinto. So nina emculweni wenu nathi nibuka because ama-genre maningi yabo. So nathi nibuka umuphi lo muntu owanenza ukuthi nikhethe like i-genre le enikuyo. Lo mbuzo onzima kakhulu because yabo sisaqala ukucula thina besingenzi i-afro house namapiano, saqale senze ikwaito and abantu esasibukela kubona hlahla ama-role model ethu kwekuyi-Beatnuts ngalesa sikhathi, even though noma engasaphelelanga but besinokulalela iy'ngoma ze-Beatnuts before sibhala ama-hits. Ya, besifela ngamapintshi. uDanger, uma ukhumbula kahle uDanger iy'ngoma zakudala acula like u-R Mashesha. Mina bengicula cause bengenza ama-chorus but yena bekacula as u-R Mashesha. Yibona abantu engathi sabonela kubona but ekuhambeni kwesikhathi sokuhamba isikhathi cause izinto ziyashintsha, kufika o-COVID-19 kwatrend amapiano, so sastikha amapiano like o-Kelvin Momo, Calva the Small, nabo-DJ Jayivane, yabo oMaphorisa, lamapiano like ama-Lokshin Deep, sastikha kulawo mapiano kanjalo. So kwathi ukuhamba kwesikhathi futhi ngoba isikhathi siyahamba, so sathola amanye ama-beats like kwakuyi-ngathini ama-open verse, like ama-beats nje. Ya, sasipractice-ela kuyo cause umusic wethu ngasho ukuthi awurejistanga ndawo, siyacula nje cause into esiyithandayo for now. Sashintsha-ke senza i-afro house music, ila esiqale khona ukuthi sibe famous khona, abantu basisupport, ila esidecide ukuthi sigxile kuyona kuyimanje cause iyona esibonayo ukuthi if senza yona abantu abaningi basithanda. And akhona ngempela ama-hits nami ngike ngawezwa. Ngicabanga ukuthi okuningi usukuchazile but ngoba usekhona usazosichazela kabanzi izinto ey'ningi. Ususitshelile-ke about ubuyena ne-Mega Boys ukuthi basuka nani nani. Abantu abaningi-ke banokushawa nje ukuthi bayibukele phansi but mina ngibhekisile ukuthi ama-challenges onke ningakhona ukwanqoba. Kunenye-ke into njengoba usungichazisa about isikhathi esiningi nawe uyabona into eyenzakala la industry, abaculi bayahlukana, so manibuka nina nizokhuluma kanjani konke lokho? Khona kunzima kuyenzeka cause even uma kuthiwa kusaphandwa ama-artist like ayi-group every time ahlezi abumbene kuthenjiswa nokuthiwa no matter what kwenzakalani thina so-sticker together. Kunzima cause angeke ngiyidetermine leyo nto cause emhlabeni uyazi emhlabeni kunjani, kunabantu abahlezi baqhatha bakhuluma izinto ngathini ey'bheke emaceleni. So thina iphupho lethu kahle kahle isifiso sethu ukuthi singahlukani, as you know ukuthi kahle kahle umfowethu and kusuke kuzoba simple kuthini ukuthi silungise if kuthiwa mhlawumbe khona into esisiqhatha sihlale ekhaya elilodwa, yabo, noma ngathiwa siyaxabana la eJoburg still December simukaphi siye ekhaya, even nabazali bangasihlalisa phansi kuthiwa okay lento kanje ilungiseni iphele. Kusimple okwethu, akufani njengabaculi thothi uyabo abazona iy'hlobo but bahlangane cause benza music cause umuntu ufuna ukuphila impilo yakhe nalo ulalela ifamily yakhe kanjani. So that's why ngingasho ukuthi so njengoba usuchazile khona i-hit la ethi uNomathemba and kaMhlaba uyalinganayo ibidlalo kakhulu, so ngicabanga ukuthi ungangichazela ngayo ukuthi ikhanda la iqamba kanjani nifisa umuntu ongayazi ayitholakale nazo zonke lezo zinto. Ngathini, it was last year sila eJozi, sahlangana, so sinokuthi-ke masihlangene every time thina masihlangene kudlala i-beat, so makudlala i-beat qhamuke ne-chorus, aqhamuke namavesi like ugcine sokuhlangana i-hit, but I'm sure abantu abaningi le hit bayazi ngokuthi ikhuluma ngani ngentombazane, like njengoba i-topic yayisho ukuthi uNomathemba, kanti cha ayikhulumi ngentombazane, ikhuluma ngani ngotshwala. uNomathemba utshwala,
ibona obuqeda imali yomuntu. Oh yeah. But vele ingoma umuntu uyi-relecta ngendlela isimo asuka kusona. If nawe vele unenkinga like umuntu wakho, you can relate to le ngoma like uNomathemba uqeda imali yami. But umuntu ophuzayo osohlukumezekile waphela emalini uya-relecta kule ngoma. Yeah. Awusibonge kakhulu. Yazi bengidingela ukuthi uNomathemba kanjani. Okay, manje sibonge ithuba esiphe lona. Ngiyathemba ukuthi niyathokozela ukuthi sinilethele nje umculi from kwaMhlaba Uyalingana, uHub wazofika eJozi noma nizwe uNomathemba uvela khona la eJozi. Okusho ukuthi iJozi ngingamlindela kakhulu ukuthi kukhulu angakwenza. So iMega Boys itholakala kuyo yonke indawo like Facebook, bayatholakala TikTok, banane YouTube channel, so it's Mega Boys SA yonke indawo. So September ukuthi Jozi nilindele ukubona